Sizodumisa namhlanje. Thank you, Jesus. Sizodumisa bazalwane bami. Hallelujah. Sidumiseni lapha emakhaya. Icilongo selizokhala bakithi webazalwane sondelani. Hlanganani. Singene 2024. Ifisa singene nokholo bazalwane bami. Singene nokholo kungelula. Singene nokholo. Emoso sondelani. Hanganani sikhulu. Selizokhala webazalwane sondelani. Webazalwane sondelani. Hlanganani. Sibonga kakhulu kumfundisi. Hayi mani. Dokulu mani. Andile mani. Hey, mandongo mani. Pom. Yabona into ezokwenza manje bambeni bakithi ngentela nganza kwethu. Ngike ngaya ke eCape Town, mangifika eCape Town ngabe ngafika umpostoli uNdaba. Ngafika wathi wengobe kodwa awukhwethwe ngani? Awukhwethwe ngani ngoba kuyakhwethwa lapha. Kuyakhwethwa eCape Town. Ngani mangithi yini ukukhwethwa? What if you say asibonge kakhulu kumfundisi uMnguni.